Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaPastor WeNingi, udaba lwamaphupho la ukhona khona kuNkulunkulu ekulonde kubusise yaqhubeka kuyeseka i-channel, qhubeka uyisupport i-channel. Nawe ke ngathi bangakweseka la ungakhona surround yourself with people abazokweseka nabakwesekayo, make sure ukuthi nawe uyabeseka futhi abantu abaseduze nawe. Namhla sibheka la iphupho likadlozi, idlozi noma udlozi noma ke idlozi uthi sawubona Pastor WeNingi, ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha ama-vegetable emhlabathini ongavundile kahle kodwa ke ziphuma production khona. Sho ngamanye amazwi into ayiveza la ukuthi uphuphe ebona izitshalo zimila emhlabathini ongavundile kopha zithela futhi ziqhakaza zithela, yabona, okuyiphupho elibukeka lihle kakhulu ngoba leli uma silibheka kunako ukuthi uma ungaphupha izitshalo zimila noma zithela nje endaweni ogwadule sikuthanda njengophawu oluhle ngoba suke ukutshela ukuthi usuke uzokwazi ukuthola isisombululo esifanele mhlawumbe ey'nkingeni zakho, nanokuthi uzophinda uphumelele noma ngabe abangani nesihlobo zakho bengekho eduze nawe, yabona. Usho ukuthi ngamanye amazwi into esho ukuthi umuntu ongahlaphumelele nakuba ungayitholi isupport noma ungakutholi ukwesekwa abanye abantu eduzane noma usesimeni esinzima, kodwa still you'll make it in life, yabona. Noma singasho ukuthi okwesibili, uma uphupha izitshalo zimila noma zithele endaweni ogwadule, lolu phawu ngabe lichaza ukuthi uzoba namandla okunqoba zonke izinhlobo zobunzima empilweni uphinde uphumelele futhi, yabona. Noma kwesinye isikhathi singalithi noma ubuphupha izitshalo zimila noma zithele ogwadule, uphawu esingasho ukuthi-ke usho ukuthi uzokwazi ukuphumelela izimeni ezinzima futhi akumele ulahlekelwe yithemba lokuthi-ke maduze uzoba nethuba eliyinqayizivele lokunethezeka nokujabulela izikhathi ezimnandi zempumelelo empilweni. Siyabonga uNkulunkulu ekulonde. Like le video leni uma usuyibukile, uyeseka i-channel le ongayiseka ngayo. uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu makweseke nawe nabantu abaseduze nawe abakusele nawe, yeseka abantu eduze abaseduze nawe. Make sure ukuthi one day there will be people who will be proud of you ukuthi ubesekile noma kujali somewhere in life because of usizo lwakho. Nawe futhi mawubheke emuva ufuna usho ukuthi la ngikhona is because of one uSorenso, yabo. May God bless you.